Kuyaye kuthi njalo uma kushona ilanga ngisiduduze. Ngiye njalo ekodolobheni wami nomyeni wami. Ngilinganisa ingubo yethu yomshado ngethemba lokuthi ngenye imini siyozivuselela izithembiso zomshado wethu. Ngibuke njalo ngaphesheya kamakhelwane uma ehamba nesincanakazana sakhe. Ngithi ngelinye ilanga ubaba uyokhumbula ekhaya. Umyeni wami wangishiya ngineminyaka emibili sishadile. Wangenela umakhelwane owayenezimali eshiywe nezimali kubo. Mina ngangiqhamuka emzini ohlwempu. Ngangithi njalo uma ngibuka ngaphesheya ethintathinta igceke noma ethutha amanzi ngithi yebo ubaba akakwenzanga kowethu umuzi kodwa ngelinye ilanga uyokhumbula imfudumalo yasekhaya. Ibiba buhlungu inhliziyo yami uma ngibona umyeni wami ethethiswa, ethuthiswa amanzi abantwana behleli phansi. Ngithi kodwa yise wabantwana bami ngoba ngangingakuphethe kanjena na kwenzakalani. Ibe buhlungu kakhulu inhliziyo yami uma ngimbona imali yakhe iyondla abantwana ngabazali abakha abantwana bephila luvindi la ekhaya. Kodwa njalo ntambama ngiziduduze ngokulinganisa ingubo yethu yomshado ngithi ngelinye ilanga abantwana bami siyohlala ndawonye noyihlweni. Yaba buhlungu kakhulu inhliziyo yami mase ngimbona egula enganakiwe. Ngifise ngabe ngingaphuma nepharishi ngiyomfunza. Iqiniso ngangongena kanjani ngoba kwakuthi ubulewe yimi. Mina umyeni wami esehamba ngaphenduka isitha kuyena ngaphenduka umthakathi. Mina umyeni wami angifuni ukuqamba amanga ngiyakukhumbula. Ngikukhumbula njalo uma sesinamancoko. Ikakhulukazi uma ngibuka umntwana wakho wokugcina ave efana nawe. Mina myeni wami angisoze ngazikhohlisa ngithi ngiyenela ngithola konke. Yebo ngiyenela. Kodwa emphefumulweni angenele ngishoda nje ngothando lwakho. Ngiyathemba yilo lukuhlalise lapho. Ngelinye ilanga uba kungintshontshele nami njengomakoti wakho omdala. Uba kungintshontshele leyo njabulo ngoba ngiyayazi impatho yakho. Uba kungihlephulele nami nxashane bekukhalisile ukhumbule noma ubheke nje ngaphesheya uyongifica ngikulindile sithandwa senhliziyo yami. Ungumyeni wami weminyaka. Ungumyeni wami wokuqala. Ungumyeni wami owagqashula ifindo lami lobutshitshi. Ungumyeni wami wokuqala engamtholela abantwana. Ungumyeni wami omuhle owangenza abantu ebantwini. Mina ngathi ngifulathele ekhaya bathi kuyabekezela emshadweni. Ngisabekezeleke namanje myeni wami ngikulindile. Uma kwenzeka ikuhlula impatho yalapho ubokhumbula ukuthi imfudumalo yasekhaya ikulindile. Ngiyakukhumbula myeni wami. Imina owakwakho owamshiya ungavalelisanga nephutha lakhe engalazi igama owalazi elokuthi ungumthakathi. Ukhunjulwe yimi umthakathi wakho. Ukhunjulwe yimi umhlukumezi wakho. Ukhunjulwe yimi ishinga lentokazi walehlulayo lahlula izinsizwa zonke kodwa wena walishaya ikhanda walinqoba. Ukhunjulwe yimi usuka sambe wentokazi wawuqamba maqede wawushiya kanjalo wabona impatha enhle kamakhelwane. Ukhunjulwe yimi uqobo. Ngikukhumbule myeni wami. Ngikukhumbule sithandwa senhliziyo yami. Ngikukhumbule swidi lami lokumamatheka. Ngikukhumbule xoki lami elaxokiza laxokiza lakhumbula ukungena emzini yabafowabo. Ngikukhumbule sithandwa senhliziyo yami. Yimi wami.